indodana kaMenzi eyaphuza umlazi angameva, nina bahinsa, nina bafaku, nina basobhuza, nina bamshweshwe. Lo enikhuluma naye namhlanje umfana wakaMnikathi, igama lakhe uBonginkosi Sithembiso Mfana Mnikathi. Kunohlelo oluhle esifuna ukunethulela lona. Igama lalolu hlelo libizwa ngokuthi umthunzi wokuphephela. Uma sikhuluma ngomthunzi wokuphephela, yilapho kuphephela khona thina abantu abaphilayo, nalapho kuphephela khona abokhokho bethu nomkhulu. So ingakho ke sinethulela lolu hlelo ngoba kuney'nkinga eziningi esihlangabezana nazo thina abantu okanye thina abantwana esizaleke wathola ukuthi abazali bethu abaganani ngendlela. Lolu hlelo into ebanga ukuthi silibone lubaluleke kakhulu kuthina abantu, ingoba ngasekugcineni kosuku amacala okhokho bethu ayabuya ashaye thina. Uthola ukuthi mina ngumntwana sengifisa ukuganwa, kodwa akuganeki ngenxa yokuthi ukhokho wami noma ubaba wami wahambe engaphelelisanga khaboma wami. Okungaphezu kwakho konke kunamacala abahamba bewenzile abazali bethu. So lawo macala lolu hlelo lethu njengoba sikhuluma ngalo, sifuna ukwakha uhlelo oluzosithatha lisibeke ngqo endaweni la sokwazi khona ukuthi alungiswa kanjani lamacala, ngoba kuyenzeka sidlala abantu, sikhokhe imali ezinkulu, sibanikeze inkomo, senze izinto ekugcineni kosuku utholakala ukuthi akwenzekanga. Manje ke sesifuna uhlelo oluqondile okuyilona lona elizokwenza ukuthi sazi ukuthi amacala athethwa kanjani okhokho. Sinihlelela ukuthi siye komunye woza kwethu oqhamuka eLesotho ukuze sizwe ukuthi ngabe ngempela lento yesibongo ikushaya kanjani, mesikushayile yena wazama ukwenzani ekuthaneni asizakale ngasekugcineni kosuku. Lensizwa ke le ebekade ngikhuluma ngayo ngithene ngizoke ngiye kuyo eyaseLesotho, kepha eyingxenye yethu kulolu hlelo lethu lokuthi kusizwane sesikuyona. Ngiyalibingelela Dumelang, okhulumayo uMasilo. Uhlelo ke lolu lethu esikhuluma ngalo sikhanda noma sakha uphenyo lezinto eziningi esokhuluma ngazo. Kunezinto esivelela thina njengabantu othola ukuthi ekuthunyweni kwethu ukuthi sisolungisa amacala wabokhokho sigcina singazi ekugcineni kwesuku ukuthi iphi indlela noma ngathi aphi amalungelo amele siyayenze ukuze ekugcineni kwesuku siyenze izinto ngendlela efanele siyenze ngakhona. Manje kulolu hlelo sizama ukuthi bonke abantu abanenkinga yale misamo, bonke abantu abangazi ukuthi yini emele bayenze ngephi indlela ukuze ekugcineni kwesuku inkinga zabo lesikhuluma ngalo aliqondene nabantu abathile noma uhlobo oluthile labantu, kepha liqondene nawo wonke umuntu okunethuna noma umuntu osuke kwashonwa kubo. Nginesiqiniseko sokuthi kulolu hlelo uzokhona ukusizakala. Ngicabanga ukuthi kunjalo khona. Vele kunjalo baba. Sisizama ukuthi ekugcineni kwesuku bonke abantu, umuntu makahlele lahlele khona azi nje ukuthi bakaqeda ukugqoka ingubo emhlophe yini emele ayilandele, mele aqale kuphi, alandele isiphi emanyathelo ukuze ekugcineni kwesuku alungise izinto ngendlela ekuyiyona yona yeqiniso, ngoba abanye sigcina siyenza amaphutha, lamaphutha abuye ashaye thina futhi sikhohlwe ukuthi sibone engathi uNkulunkulu usilahlile akulungi, kanti amaphutha ayenzwa yithina. Yabona nje ukunezelela lapho njengamaphutha ukuthi kuyenzeka ukuthi sihambe siye kubantu abahlolayo
asebedle lamafutha ezilwane ezisabekayo, afika umuntu akuvalele endlini. Mase kuvalele endlini ashise lezi zinto zakhe ezithusayo nezinuka kambi. Mase ishisile lezi zinto, omunye athi kunesimo somuntu omdala esihamba mase siyajika. Emva kwalokho mase kunikeza imishana le yakhe, mase kunikeza imishana le yakhe athi nefuna ungenisa abantu abadala, kufuna ube namandawo, ufuna ube nazo zonke izinto. Umuntu egcine sethwasa, kanti mhlambe asikho isidingo sokuthi ayothwasa. Into ebalekile ukuthi abe sesibongweni sakhe. Yebo baba, ngiyavumelana nawe. Njengami indaba yesibongo abaningi abashaya ngoba sigcina ekugcineni kwesuku umuntu usimisele ukuthi ulungise. Njengami sengifake umsamo kathathu. Sengifake imisamo kathathu. Ungenisa imisamo kathathu, ungenisa abantu abadala bakini. Kanti ngingenisa abantu abaro. Ngayo indlela yokulandela umuntu athi mina ngizokwenza. Lokho ithe masihlangana sibonisana ukuthi akube nendlela eso onke umuntu azoyilandela. Ke lo esiuvezile umayelana nemibuzo, kunembuzo enye yembuzo enjengalesi sike sayiveza, neminye eminingi imibuzo nezimpendulo zakhona. Sinethemba elikhulu ukuthi abantu bazosizakala, and abantu esifisa ukuthi bakwazi bangakukhohlwa singamaNazaretha ngaphansi kwenkosi uNyazi lezulu ebuhleni bamaNazaretha. Sinemibuzo esihlelile elikhulu 100. Kule mibuzo yonke siyenze uhlelo lokuthi abantu abanelungelo lokuthi kube bona bangaza ngeimpendulo esiqondene nayo abaqoshwa. Sihlangene nabo sesilungise lehlelo lokuthi abaqoshwa, umfundisi, umvangeli, umkhokheli bahlangane. Le mibuzo esinayo e100 njengoba ngisho, sithathe sithulule phambi kwabo ukuze basinikeze impendulo yokuthi umuntu mawuqala ukungena ebuNazaretheni uyabhajatiswa, uvula amasango, wenza kanje. Ngokuphendula le mibuzo esisangayo kuzoba kusizakela abantu abaningi, nalabo abasebenza amaphutha bakhona ukuthi babuyele emuva bayobheka la bashayise khona ukuze balungise. Le mibuzo esikhuluma ngayo e100 sisoyihlukanisa ngama-DVDs awu5. I-DVD ne-DVD izoba nemibuzo ewu20 ebhekene naleyo mfundisi, mshumayeli, mvangeli nomkhokheli, babhekane nemibuzo bayiphendule ukuze nabantu bakhona bayazi indlela yokuthi yini emele silandele. Thina njengoba sihlelela impendulo asinazo, sithatha le mibuzo siyisa straight ku abantu abanolungelo lokuthi baphendule nabo abaqoshwa bonyazi lwezulu. Akunjalo baba? Kunjalo baba, ngoba enye into ebangukuthi nesiplane noma sihlele ngalolu hlelo lethu ukuthi nesilisebenzise asibaningi kakhulu njengoba samaNazaretha. So njengoba sibaningi kakhulu, kwesinye isikhathi uthi musu uyikhethile inkosi ubhajatiswe izinto eziningi mase kuthi uzoyithola ethempelini langakini. Ngenxa yemisebenzi eminingi abagcotshwa abanayo, uthola ukuthi abasakwazi ukunikeza umuntu ithuba ngamunye athole ukuthi kwenzakalani. Lozo zinto ekuhambeni kwesikhathi mase kubonakala ingane isiphuma nasebuNazaretheni isishayeka, ishawa izinto eziningi, kanti ayazange ukuthi mengithatha lenkonzo ikuphi engifuna ngikwenza. Lolu hlelo kwelethu bafowethu, bodadewethu, boma nanonke inhlaka zabantu abaphilayo, simlethele lona ekuthaneni lizosiza, ekuthaneni siyazi indlela ngempela okuyiyona ethanda uThixo nethandwa abantu bakithi abangasekho, kuyiyona ekumele sihambe ngayo. Ngiphinde simbingelele babukeli abahle, njengamanje ke sesiyahamba siya eShushuwe le kwaZulu, siya emzini wenkosi inyanga yezulu obizwa ngokuthi
useduma besabe. So lapho kaZulu lapho esofike sihlangane khona nomfundisi wethu ukuze asichazele konke lokhu lembuzo kade siyibuza yona. Sisohlangana khona babukeli. Amen. Nisale nenkosi ke sesiyahamba. Sisemdletsheni la emzini kaBaba okuthiwa iseduma besabe owaqanjwa inyanga yezulu. Sibe nenhlanhla ke enkulu ukuthi sithole umfundisi wethu umfundisi uNtombela njengoba sake sanethulela ukuthi izinto la ekuphakameni asizenzeli kepha ke sike sibuze kwabangaphambili uma sixake ukuthi lokhu kwenziwa kanjani. So ke inkinga sike sabhekana nayo ezihlasela abantu kakhulu inkinga yesibongo. So inkinga yesibongo njengoba ngike ngachaza lapha ekuqaleni ukuthi isishaya ngenhlanhla ke sinomfundisi uNtombela no baba uMasilo Khunou esimshaye noma emshaye kakhulu inkinga yesibongo. So kunembuzo afisa ukuthi ayibuze kumfundisi wethu uNtombela ukuze ngasekugcineni kosuku sikwazi umhlahlandlela ozosisusa la usise phambili. Njengamanje ngizonikeza ubaba Masilo ithuba lokuthi abuze ubaba uNtombela imibuzo. Ngiyalibingelela babuki ekhaya. Senginomfundisi. Baba umfundisi, mina nyu Masilo ngizalwa kwaKhunou. Ngishaba isibongo kakhulu. Ngifisa ukuthola indlela yokuyona eqiniso. Uma wami ungizalele ekhaya. Ngokuzwa bathi ukhona umfowethu oyewadlula emhlabeni, oyewahlala ilanga elilodwa wadlula emhlabeni bamqamba igama bathi uBhule. Manje bengifisa ukwazi ukuthi engaba yini emele ngiyenzele umfowethu. Okunye futhi ukuthi njengoba ngisho ngithi ngizalelwe ekhaya kabumalume mina. Ubaba lo wami asiyena ubaba walo umfowethu. Ukuze makunjalo yini emele ngiyenzele umfowethu ukuze naye amukeleke emndenini lakho. Ngokwesintu ozalo umama wakho omunye ungumfowenu uma ezalo umama namama wakho. Lona ke umfowenu impela ngoba nehlukene ngoba bakuphela nilale esiswini esisodwa. Lona kungumfowenu wempela. Kufanele umfowenu unenhlanhla ke ngokuthi ke wahlala usuku olulodwa wathola negama. Ulula ke yena umthathela ithikithi ngo57 rand bese kulo 57 rand lo ukhipha 5 rand kulo 57 rand thatha ithikithi bese kusala 52 rand bese uyihambisa enkosini futhi ithikithi lomfowethu lele ngimenzela konke okwenziwa ezulwini bese ushembe sekunikeza isibusiso uzokukhona lapho zokucaka khona ke njengoba ubona sinesithembu njengoba nginabafazi abawu6 kwaba ngasekho ngoba ezulwini akangeni umuntu ongaganiwe akangeni futhi umuntu ongaganile ezulwini kungena umuntu oganileyo nomuntu oganiweyo inyanga yezulu yakusho lokho saba ngofakazi manje ke yingakho ke uzobuya umfowenu afuna ukuthi umthathele umfazi kungenzeka nje ukuthi uthathe umfazi uthi ngowakho ma ungamethulanga kumfowenu bese hamba usuhlala ungabula umfazi uthi uthathe omunye ahambe naye futhi ngoba umfowenu umtshenile ukuthi umfazi oyohlala ngoba lo muntu umdala kuwe umfazi oyohlala oyokumthatha qala ukumthatha nje ushisa impepho ubikele lo mfowenu. Inkinga engibhekene nayo leyo baba ngiyabonga iminikelo ngizohamba ngiyoyenza yenkosini manje ekuzeni
kwami uyobeke angiqedele la amen mawusumthathela ithikithi uyobe usumnikeza imvunulo njengoba ehambe emncane imvunulo yakhe 100 rand nginikela embengeni kubaba yebo uthi vunelisa umfowethu uthi makavunule bese umhlangano mawufika emhlanganweni mawunamandla uye kubawa ukhipha 30 rand uthi ngimupha ukudla yebo umfowethu ukudla khona embengeni yebo uphinda kube lapho unikela khona ukuthi ngipha umfowethu ukudla ngoba umuntu okhona lo manje yena usebenzisa isiphi isibongo lakho lakho usebenzisa isibongo segazi lakhe segazi kufanele usebenzise isibongo segazi lakhe uma usuka mayisekutheni mawunenhlanhla uzokutshena masukhala ukuthi lo ngumngami masethe lo ngumngami lo uyobuza uthatha lezi ingane nalo nkosikazi lo usuyifaka esibongweni sakhe usuhlawula usenza isibongo sakhe sibe khona uzomtshela yena isibongo sakhe yebo uzokutshela yena isibongo sakhe ukuthi ngokwabani okwamanje manyomthengela ithikithi ngiyothi ngithengela umfowethu ithikithi liyabalwa ngiyobhala igama lakhe ngiyalazi uPule isibongo kulula uzofika kubaba no 5 rand amen baba kunomfowethu ogama lakhe liuPule asazi isibongo sakhe ngicela baba ezekima azongitshela isibongo sakhe amen uzovesa afike nje kusuka ethi cha mfowethu mina umama wangithola kusibani nangu baba wami akukhombise nobaba wakhe amen hayi ngiyabonga sekusizakela abaningi baba uyathola indaba yomfundisi ngaba kunombuzo la hayi khona umbuzo okunye mfundisi ebesifisa ukukuthola kahle ukuthi umuntu ozalelwe ekhaya mhlambe umfana ufuna ukugana abazali bakhe abalobolananga benzela nangalutho so angeke ngiganwe mhlambe ngesibongo sako malume imuphi umuzi kahle kumele ngiwakhe mina njengengane ezalwa usisi kufanele ukuthi ngizalwe usisi mengizalelwe ekhaya so iyiphi isibongo engizokwakha ngaso umuzi ngoba nami sengifisa ukufika isikhathi sokuthi ngigane lesi sibongo esegazini lakho sika baba wakho noma ngabe ubaba wakho ubizwa ngehash noma ubizwa ngenkomo noma ubizwa ngenja lezi zinto abazenza abantu bathi inja yamithi singane yami bese umuntu kodwa bengashintsha uma ubaba wakhe esezele wena sesiphelile isikweneti kufuneka wena uthethe icala kababa wakho uqondane nomalume bafuna abakufunayo mabethe bafuna 1000 rand ngenhlawulo yakho iphelele leyo mali kwabaphansi mabethe futhi imshana ungasinikeza 100 rand kuleyo abaphansi bavuma into enivumelene ngayo nina phezulu ukuthi nina phezulu kuvelene ngani beswa ngani abona abanaso isinqumo kodwa bemukela noma isiphi isinqumo esathini nenhliziyo ezimhlophe mani sathe niphoqa futhi cha abasemukeli leso abasemukeli kodwa nje masikushilo ngenhliziyo ezimhlophe emva kwalokho ke mawo malume sebelokhuzile sebekuthoyile kwabo usuzofuna umuntu wesibongo sakho leso malume bazofaka sona mawubusuze wagano wakho umuzi uzophuma kulomuzi ubuyele komalume bafika omalume wena nomkakho bakufaka isiphande esandleni sesincele bakubike la ekhaya uthi chabo lengane niyayazi nani ukuthi izelwe la ekhaya kodwa izalwa udadewethu akusiye la ekhaya izalwa udadewethu thina ke sesikutholile okwethu besikufuna sesicela ukuthatha ingane ihambe nenhlanhla siyimukise kwabakubo siyabonga bese beyibulala lembuzi bese iyalala emsamo kokhela amakhandlela awu7 kula makhandlela awu7 bese kuba khona konke ukudla okudliwa la ekhaya ukudla bekungalalanga emsamo akungadliwa kusasa kanye nalembuzi kodliwa umzona sekuphelele lembuzi mayila isibeli ngeke emsamo alingabibikho ke mazi badliwa imbuzi mawukhothele kubungeke emsamo awungabikho umzona usekudliwa lembuzi mawutshwala bekungeke emsamo kanti kuphuzwa la ekhaya akungaphuzwa kusasa kungaphuzwa umuntu angabikho umuntu ophuzayo nidle uhlangothi lo lembuzi alizokuyidla yonke imbuzi alukhethile uhlangothi ukuthi nje manje nidle uhlangothi lonke lembuzi noma nidle luphi nilunge sekuzothi kusantambama abantu bethu ukudla uhlangothi bese nimuka ke manje eseniphekezela umalume nilithwele uhlangothi wena nezingane zakho nonkosikazi wakho uma ubusushadile uma ungakashadi uhamba nje wena wedwa mayikini likhona kodwa ufanele ukuhlawula mase uhlawulile konke bakuthola kwabo uhamba wedwa kodwa uma usunezingane uhamba nakho konke kwakho fike lapha kumniwe sangweni khukhulekwe nina basekuthini silethe nansi ingane yenu eyazalwa umngane yenu kuphelezela umalume eyazalwa ingane yenu kudadewethu thina sesikutholile kwethu besikufuna kini sesikutholile sesinilethele kwenu ke nani imukelani ingane yenu njengoba siyiletha ingane yenu isizi yaganwa
yaba nezingane nazi makukhona iyashona ingane nisho ukuthi enye yashona enye yaphuma esifini usibani bani nikubike konke ukuze kungasali umuntu ekhaya ngoba lo sele kawuzoba ingozi nikubike konke ukuthi cha sifika nabo ke la baphelele aphume lo omelele baba wakho la ekhaya nomele umkhulu wakho la ekhaya aphume nembuzi anihlangabeze ngayo ntambama nenyuke niyendlini yangasenta la ekhaya nifike endlini yangasenta lubeke lapho hlangothi bese besho laba bethi nina basekuthini nazi ingane zenu njengoba nje bekhuleka basekuthini zingane zenu ke lezi cela ke ukuthi sizemukele nansi imbuzi esemukela ngayo ingane zenu esifaka ngayo isiphandla si register isiphandla ngesiregister manje lesiphandla songena kusasa ebizolala songena kusasa esandleni sokudla kini nonke bese yale ngesikhathi lembuzi sibulewe yabekwe emsamo kwabekwa yonke inhlobo yokudla okudliwa la ekhaya futhi ukhelwa amakhandlela u7 nalothu ukuthi nembhalo 8 ukhelwa amakhandlela u7 azungeza lokhu kudla uma isebenza impepho lekhaya sokushisa impepho kula makhandlela mayiqeda nje ngesikhathi ukhelwa amakhandlela lolu hlangothi enifike nalo luyafuthunyezwa malume umkhona luyafuthunyezwa maniqeda ushisa amakhandlela senihlala phansi nidla lo hlangothi nabo bonke abantu bala ekhaya senidla niqeda nivuke ekseni shukela ubuyela kushukela iswayini ubuyela eswayini konke kubuyela ngendawo zakho sekuyaphekwa senifaka iphandla nina nonke ayidliwa inyama ningafaka iphandla senifaka iphandla esandleni sokudla ukuthi lezi phandla ke sezingqongqoma ngoba isiphandla esandleni sokudla sisho ukuthi ngesakini esesinceleni sisho ukuthi esakomalume sisho ukuthi futhi uhlatshisiwe nje uhlatshisiwe kodwa wahlatshiswa umuntu ongabalulekile uma uhlatshisiwe umuntu obalulekile osehlizweni yakho isiphandla sakho siba sesandleni sokudla manje mayisiphekwa lembuzi mayisivuthiwe lembuzi kuyaphuma uhlangothi libekwa laphana uyadla umalume uthwala uhlangothi umalume ubuyele emuva ufike emuva uthi hey bayemukele kahle ingane kadadewethu nansi inyama bayemukele ngayo isigcwele le mbuzi yalaphana bisala uhalf nale yakini igcwele ngawuhlangothi kade lidliwa ngale mbuzi sebuye lapha sekuphelele hayi siphindele emuva uma ekhakhonyoko kungekho umfana kungazalwanga umfana la ekhaya kodwa intombazane sizale wena ngoba umfana sekune cala lokuthi manje mawuganwa wena ngoba lemisi yakudinga lemisi yombili ngeke uphile ngale malo ikhakhonyoko lingekho ngeke ube umuntu futhi ikhakhonyoko libe khona sekufuneka wena wakhe lo muzi wakini uzale ingane bese wehlukanisa izingane phakathi ithengwe le yesibili umfana ithengwe iphindele emuva ishintshe isibongo sakho sesifule sakhe isibongo iyobhala isibongo sasekhakhonini ukuze kuvuke ikhakho mama wakho shintshele ngani isalo uwe ishintshele ngani bomalume wakho noma ibe umzala wakho yokuvusa umuzi wakini semthethweni awukho umuzi okufuneka ufe yebo awukho akwenzeki imfundiso ukuthi wena uthatha unkosikazi mhlambe umthathele ukuthi ngimthathela komalume into enjengaleyo semandle nakho mamthathele komalume uzobiza komalume naye yebo kodwa ke manje khona lapho kuzolimaleka khona ngoba lo nkosikazi uyozala ingane eningi kanti lotshelo ngenkomo zala ekhaya lezangane ngeke zibe ngeza lapha zonke kufuneka umthetho uthi akuphuma ingane benye ithengwe ngesivumelwano ibuyele emuva ishintshe isibongo sayo ngeke siyikhathaze isibongo masenzwe kahle ibize lesa sibongo sasekhakhonini izale yakho umuzi wasekhakhonini uphelele ungashothi indawo hey kusho ukuthi indlela isasende ngikuzela lana mfundisi manje uma wami akasekho emhlabeni uhamba nje emhlabeni aganwe kwesinye isibongo komunye ubaba and then nabafowethu khona nodade wethu manje ngifisa ukwazi ukuthi uma ngimlungisela ngale mele ngimlungisele ngasiphi isibongo ngoba nomshado wakhe bebasayinile nje enkantolo kungenziwa umshado lo wesizulu lo waziwa ubuze intelula kabi ubuze intelula kabi ngizongena eBhayibhelini uma umama wakhe nizale nabo 7 ihlukana ngesibongo lo nawaba nesibongo sakhe nalo waba nesibongo sakhe lo nalo unelungelo lokuthatha umama wakhe azomshadisa isibongweni sakhe kakhulukazi ngoba kasekho unelungelo lokumshadisa la ngoba ezulwini kakuqanisa abantu isizwe Jesu Kristu unelungelo lokumshadisa umama wakho la ekhaya kwakho abe umama wakho kulezi sibongo unelungelo umfowenu lokumshadisa naye aphelele futhi kwesibongo sakhe ngoba emoyeni umuntu usebenza yonke indawo yebo kunzima ukumshadisa uma ephila mayingasekho nje kulula kabi nobani yakwazi ukumshadisa emfaka emzini wakhe umthetho wasekuphameni uthi mawubabe nizale nabasihlanu babo yi1 wahamba babe emhlabeni ushintshe izwe ngani
ezisihlanu. Umsebenzi wokuqala kaBaba kuzohlangana lezi insizwe ezisihlanu. Sihlanganisa wena nina nizothenga lokhu nina nizothenga lokhu nina nizothenga lokhu nina nizothenga inkomo nina nizothenga imbuzi emsebenzini kaBaba bese siwenza lo msebenzi kaBaba siyiqeda mawusuphelile lo msebenzi wokuhlanganyela isizosuka inkosana yenzela uyise umsebenzi yebo maye inkosana isiyenzela uyise umsebenzi nobani senelungelo lokwenzela uyise wakhe umsebenzi emzini wakhe manje yebo abizo ngofobo cha ngenzela ubaba umsebenzi game 2 nobani unelungelo lokuthathela baba wakhe ithikithi kubaba alise enkosini ithikithi njengoba isihlanu nje ubabona udinga amathikithi futhi ayisihlanu aye enkosini lo nalo uthathela baba wakhe ithikithi ukuthi ubaba mayesa kimi ake siwabe yiNazaretha mangamthathela ithikithi ubaba uzosabuya egogo isitshala kwaye ngoba umthathela amthikithi awusho uyothi nje uyoshona sendleleni ezakwakho ethi siyalapha lapha nakusiwa eNazaretha ngakho ke asambe nezingane soyihambisa lapha sohambisa idakwa lapha ngoba lapha nabasadakwa samseni idakwa kodwa mayesa kuzocabanga ukuthi cha lapha eNazaretha lapha senziwa lapha saba ngamaNazaretha asiso kuKashembe kuphela into soyisala lapha soyithatha kuShembe kodwa soyisala lapha soyithatha noma aphi sise lapha ngoba labona abasakhulekile basesenzile manje njengoba yena ubaba asabiza isibongo somma wakhe angaqondile yenziwa kanjani mele aqale alungise lo umma wakhe ubaba wakhe ongizala isibongo akuso isibongo sawo somma wakhe lesibongo engisebenzisa manje isibongo so engisithole nje nami ngisibonakala kodwa lesi sibongo esiwungqole sosithole emuva engisithole emuva siwungqoko kodwa yena akaphelele kuzo mana ubaba uyingane kuwe umuntu ofike emuva uyena omdala kulabo abafike kuqala unelungelo manje wena lokuthatha ubaba wakho umfake isibongweni lesokuyisona sona ngiyenza kanjani le uhlaba imbuzi umfake isiphandle ubaba ekhona noma engasekho wena uzofaka isiphandle baba isibongo sakho nasi isona emhlabeni nasezulwini lesi sakuboma mama cha sakubuka mama lesi siyinhlanga amabizwa ngaso akunamahlawulo amele ayenze uma bekhona bakhona kufuneka bekhona amahlawulo uma bekhona bakhona uma bengekho awekho kodwa uma bekhona abantu ongahlawula kubo ungahamba uyohlawula lokho okuncane enivumelana ngakho okay lokho okuncane enivumelana ngakho uma kunjalo ke kusho ukuthi kulula manje ukubhajatiswa kwami ngibhajatiswe ngaso sona isibongo esiqondile lesake before angena kuso mele ngenze njani ngoba mele ngibuye ngiyoxolisa kabo malume ngiyolungisa izinto khona ngithi njengoba ngizalelo khona ngoba ngijampile mina uma ubhabhatiswe ngesibongo lesisiphele sika baba wakho akwazi ukushintsha sona mele singayilungisa nje izinto zonke uyilungisa wena uphelele wena ya seyilunga kahle into ngoba zilungiswa umuntu onjani ephelele bese ngeke ilunge uma ubhabhatiswe ngesinye isibongo ubuzophindela emazini manje leso bhabhatiswe ngasakwazi ukusigeza kwazi ukugeza ngoba isibongo segazi esiphelele hayi ngiyabonga mfundisi kusho ukuthi manje omele kwenzeke ukuthi ubaba ngimfake isiphandla afiphelele sakho lesizayibona abuye baba lethi baba umbuyise ekhaya baba nakhe ekhaya baba wena ungwasekuthina usiwa sekuthina umama lo sala wena gogo wami lo vele futhi baba ngiyakuzala ngoba unyoko lo nomkami ngiyakuzala ngiyinkane yami ngoze ngane embuye ekhaya bese manje umma wami ubaba mele amhlawulele ukuthi aphelele esibongweni sakhe kanjalo kumele wena umhlawulele hayi mina yena wena baba wakhe wena ufuna umhlawulele hayi kabo malo wabomkhulu okwabomkhulu yebo kwabomkhulu ufike umhlawulele kwabomkhulu ngoba uwena vele umzalayo hayi ngiyabonga mfundisi ngoba uyabona uhlelo lo osikulo manje ngiyabonga ngoba ngihambe ibanga elide ngithola abantu bangibonisa ukuthi yenza kanje sengifaka umsamo ngathathu mina njengoba bengisho kule DVD ngingatholi indlela yokuyona ukuthi ngiyenze njani sengithathe isithembu kabili sichithekile njengoba mfundisi asho ngiyazi ukuthi bathi ngithathela yena umfowethu ongasekho emhlabeni ngimthathela umfazi manje kusho ukuthi bengimthatha mina nje ngamthathi ngimnikwa hoye umfowethu awuyabona ke mawuthatha umfowenu kufuneka umbize yena umdonse ngendlela usaqala ukuthandana uthi njengoba ngikuthatha nje angithathi wena khona intombazana ohamba nayo eqome umfowethu ongasekho ngakho ke nawe konke okwenzayo ibikele le ntombazana ukuze kungashayisana ibikele le ntombazana ukuze kungashayisana ma wena uzobika yena engabiki uzofika la ekhaya enza into ebheke eceleni ngoba le ntombazana umshado wayo sawusaphelele
lebi ifuna ukuhlambuluka ngayo. Hey, hayi, ngiyabonga mfundisi, ngizocala ngithathe lo mfethu amathikiti ngilinde yena abuye kimi angiphe indlela yokuthi mele ngiyenze kanjani. Uthi indlela yaphambili ile. Ngithola ubaba wami isibongo silungiswe ahlawule kabo mama ukuze nami ngikhona ukuthi ngiphume ngendlela ekuyona yona ngoba izinto siyashayisa. Ngiyabona nami ukuthi kukhona la engathi kunamaphutha khona. Uma isibongo sibanga ubona ngoba masibongo singaqondile. Ubona ngoba usikazwe noma nini bakuseze enhlanje ucishe uthola into enkulu uthi nawe uzoyemukela ishabalala iphela ngempela kunjalo. Laba abakunikayo bathi bakunika bese bethi laba abanye abakubanga nabo bethi nimnika nje niyamazi bayisuse le nto. Ya manje siqondile isibongo bonke beza nayo into kuwe bazokukunika ngoba sibeyazi ingane kadadewethu le asiyipheni, ingane yomntana nami le asiyipheni, ingane yethu le asiyipheni ukuze yenzele thina. Kodwa uma ungahlawuliwe uma bethi bakunika laba begazi laba sekonye bathi nimnike nje niyamazi ngibona kuphela ngokumsala bayihlikise le nto leyo. Uma bethi bakunika laba sekakonyoko bathi yaba nake nayisalela yini bahlikise kokulokhu kuhlikizwe nje luthi into yonke into yakho ihlala kuphele nje ubathi uyazama thuthuza kwephele eboyeni njengomthuluko wethu. Hayi, ngiyabonga mfundisi ukwazi ukuthi amahlawulo na yonke into yokuthi isibongo silunge yenzwa enkosini. Ya ngoba hayi kumuntu ngoba into esilahlisa ukuthi kunabantu abasitshela ukuthi bona bayasizana sikhipha imali siyenza kanjalo. Manje awengikubekela. Amen ba. La ngaphansi komthuzo welanga. Amen. Ayikho neyodwa indoda eyazi inani lomndeni wayo ayikho. Kodwa uShembu uyabazi abantu bakini bonke. Nalabo ningabazi nabaphume iswini benenyanga uShembu uyabazi ngoba basuka baphume esandleni sakhe uyena bebathumela ukuthi babe khona. Amen. Uyabazi. Yingakho ke mawufika kuShembu kufanele ukuthi baba uyabazi wena. Uyabazi. Wena nje ngeke uzobazi abantu bakini. Baba ngigezela abantu bakithi bonke ngoba nguwe obasiyo. Ngesikhathi usho njalo kuShembe bonke balalele. Bazomelekelela uShembe mayifika kubo ngale bazomelekelela uShembe bethi uthe baba umntwana wethu baba kwenze kanje. Kwenze kanje. Kufanele uthathe itikiti ka5 ulihambise kuShembe. Akahamba uShembe uthathe itikiti uhamba ngeke ukutshene ukuthi kufuneka imali ngoba uShembe akafuna imali. Abantu bakini bafuna imali. Ungafake emnazarethu, ungafake ngokuvula amasango, ungafake isigodi sosizi ukuthi abaphuma egodini sosizi uthathe itikiti uthenge no5 uhambise lapha no50 mhlawumbe bathi fa ku50 leyo mali ayisizi. Fika uShembe baguqile kanje ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Uqhamuka uShembe egodini sosizi baguqile. Ufika uthi kuthiwa nguneze nathi itikiti. Yabona? Yakunika itikiti. Uyafika kulo liphelele lalo netikiti. Umnikeza itikiti bakethu uthi sukuma. Shone lapha khona uzohlangana naye lapha ozokwenza leyo into ofanele yenziwe kuviye ezulwini. Wena usele nani? Netikiti. Netikiti lemukele njengayo lo. Kodwa manje la kanani umnikeza. Okususa la ukhona. Awukho. Usele netikiti ngekhathi uShembe sithela ngalo double itikiti uyalahla. Usuzoqhamuka usunolaka kakhulu ekhaya ngoba kulo muntu wakulala wenza. Ukulala yonke into ngoba ngempela bakusikazile kanti abazi bakhohliswa ngabantu. Kufanele ithi libe nomnazaletha. Thithi libe nemali ukuthi usuke la ukhona. Thithi libe nomnikelo ukuhamba. Ukuhamba uyabona ukuhamba lapha uShembe kususa la ehambise kugeza kulela sango imali. Kulela sango kungenwa ngemali kulela sango. Kungenwa ngomnikelo kulela sango. Ngale kwale mawusongene kulela sango ngale yana bethu ungeke kulela sango nje lapho uzofika uthole khona umnazaletha amangena lapha. Usukumela ngemali wanyathela waya kulela sango uhamba ngemali wafika kulela sango wavula imali yakho kulela sango umnikelo wakho uzovula kulela sango mawungena ngale ngaphakathi imali yakho izofika kunikeza umnazaletha mawuqeda ukuthi umnazaletha imali yakho izokusa esizweni sasezulwini ukuthi ubhabhadiswe ngoba ngeke ungene ezulwini ungabhabhadisiwe kodwa imali yakho izokubhabhadisa mawube umuntu ekunikeza itikiti ke othenga amatikiti abo-1000 nje awafake lapha yana ubanga ukuhlupha okukhulu kathi ngiyanikela kodwa angiboni lutho amatikiti awasebenzi lutho kodwa uShembe uyawathatha wase afike ngasho lutho njengoba ngibekele abantu izikabi kuthiwa ngelethe nathi itikiti uyedlula kulokhu keduze kwakho nathi itikiti sukuma liphelele lelo sukuma ushone lapha yakho umuntu ozohlangana naye lapho yokutshena konke njengoba sukuma nje umnikelo othi akasukuma ukhona uphethe uShembe sukuma imali ingaphelele ufika kuShembe uthi baba itikiti abantu bakithi ngibenzela konke okwenzwe ezulwini athi uShembe inkosi ubuso uthi amen kusho ukuthi baba umnikelo sele ngobe ngulethe umtshela ngaso sikhathi uShembe ukuze bezwe lapha bangasekho malethe itikiti baba ithe ingane konke okuseleyo uzobuya kulethe uShembe uzokwenza konke kwakhe bese ilindelela imali yakhe ayikhokhelela umuntu kumsusana wona kulula kanjani ukuhlawula enkosini imbuzi ezufo umndeni wonke lo
imbuzi eziwu-4 umndeni wonke lo 1 oqala imbuzi eziwu-4 hamba no-60 rand 10 rand kuhlanjulele emphefumulweni izimbuzi eziwu-4 10 rand zihlambuluka zonke eziwu-4 50 rand cela ushemta akakuhlanganisela abantu bakini abalethu lo mhlaba babe into eyodwa ngoba mawuzobanikela bengesiyo into eyodwa ngeke bayimukele uzogcina ihlezi esithubeni amen ya funeka bahlangane kuqala babe into eyodwa angathi ushembe inkosi babusise sebehlangene ngeke ushembe athi kuwe uthi hamba nembuzi eziwu-4 baba ubese bheka 10 rand baba jambuluka lezi mbuzi uthi inkosi kubusise usho kuwe 50 rand baba ngicela ungihlanganisela abantu bakithi bonke abayothu lo mhlaba athi inkosi ibabusise ngeke athi inkosi ibusise ngoba uyabahlanganisa uthi inkosi babusise amen bese ethi umunwe uqala u1 baba imbuzi yokuqala ngicela ungigezele bona bonke ngoba uwena obaziyo amen akhipha umuntu wesibili akuphendula akhipha umuntu wesibili baba esibili ngicela ukubahlawulela baba amacala abawenze emhlabeni kubantu nakuNkulunkulu esithathu baba ngicela ungiqoqele bona kuzo zonke indawo abakuzo yabaza baba khona uyobangenisa ezulwini lakho esine baba ngicela ubasusa izici bangangeni ezulwini nezici abanamanxeba avaleka amanxeba abangenamathuna benzela amathuna abanezici zisuka izici bangene zonke bebahle bemsulo ukuze mabe sakimba lethi into emsulo egcineni mase iphelele izimbuzi zakho ziwu4 uthi ushembe inkosi babusise bese nazo zonke inhlanhla ekhaya kusho umlomo wathi manga bazosanazi inhlanhla ngoba sekusho bani umlomo wathi manga kusho uNkulunkulu wangempela uma unazo imbuzi ufuna zibe 6 uqede ngalezi ziwu4 uthi baba imbuzi le ngicela ubaba ukupha obaba bonke obaba ukudla ngishemba ngiphele bona obaba nezingane zonke zabo zabafana ya ukudla kwabo esithupha baba ingane yomama ngicela ubaba ngiphele umama ukudla bonke nezingane zabo athemba inkosi babusise uzobapha bazokhamba kube bekhuluphele bethi hayi siyabona ndodana sidlile yani isibuso siyathengwa asike samahala sasetshenzela hayi ngifundile namhlanje mfundisi ngiyabonga isikhathi sakho sokuthi ngiyathemba nokuthi bonke abantu abanenkinga yesibongo sebayitholile indlela yokuthi okuqala mele umuntu ahambe ayonikelela emnteni yakubo kuNkulunkulu ngembuzi eziwu4 no60 rand abageze abakhiphe esigodini mase begezileke ekhaya sebagezile kushembe sebathathile bonke wabangenisa ezulwini mase ufuna ukuyobageza ekhaya ke manje akusajahi lokho ekhaya ngoba vele sebelungile ekhaya ke sekufuneka imbuzi ezimbili efana lemine yami nenkomo esithathu amen fana lemine yami yibona ayilingani lemine enkulu nencane lena encane isebenza ngaphandle ayidliwa umuntu ayidliwa njona isidako encane kulotshiwe futhi eBhayibhelini ukuthi insipho yokugeza mase igeza ukungcola kwalabo bantu bani ozodla ukungcola kwabantu geza ukungcola kwabantu kuthiwa eBhayibhelini ayikhishwa inyongo nomswane negazi ugezwa abantu yona bisishisa uba umlotha bese lo umlotha wenziwa kanjani uzogqitshwa angithi umlotha uzogqitshwa musubenza umsebenzi omningi thatha imbuzi yobinjalo igqibe phansi konke nesigobongo senyongo ugezele abantu bakini abangasekho bagezele phezu kwayo ugezele abantu bakini abaphilayo nawe nigezele phezu kwayo ini hayi umzimba izandla nenyawo John 3 okugeza izandla nenyawo uhlambulukile uphelela kadingi lutho olunye izandla izona enyathela izandla izona eziphathayo inyawo izona enyathelayo uthi Jesu makugeza izandla nenyawo uhlambulukile uphelela hayi umzimba nekhanda cha phikisa uphethe uthi phethe ugeza umzimba nekhanda uthi cha ma uhlambuluke ugeza izandla nenyawo uhlambulukile uphelela sadingi lutho bese bayangena ekhaya bese bayangena ekhaya futhi babeke imsamo lapha yana ukhela amakhandlela obubabiza ngawo lamakhandlela obubabiza ngawo ukhela imsamo manje indlela yokubangenisa ekhaya mfundisi amaphi amanyathelo ame umuntu kumele awayenze njengami uma ngifisa ukuthi ngibangenise khona vese lapha esijampe khona ya amemba yebo ma usuyilungisile inkomo imbuzi ezimbili ekhaya lenkomo ayiphoqi inkomo ayiphoqi ngoba isithebe nje lesi mawusulungisile ubuyela kushembe usiphethe idate uyotshela ushembe idate lesikhathi Nkosi yamakhosi la abantu bakithi ngangithi ubaba kangigezele bona abakubaba ngiyobe ngibageza ke baba ngokwasekhaya icela ubaba ngilethele bona ekhaya ngaleli la athi ushembe inkosi buse bawufika ngayola manje Lobathe sebenzisa imshane esangweni uzobaba bize basabele masheje bacithi kanini bangena basesangweni abalandi emathuneni cha masubike emshembe nje abalandi emathuneni uzobathatha esangweni
ngoba ushobanikela kushembe ngempilo ezu4 wathi ushemba kabalande kuzo zonke indawo abasekuphi uye masibacela kuye manje uzobaletha bonke yena futhi kuwe bafanele kuza kuwe noma ekhaya usizoba nokodwa ngoba ekhaya vele uzoba nokodwa awusezi ukuthi nje woza khokho naso sonke isizwe sakho cha ekhaya uzothi woza khokho namhlanje ilanga lakho kuzogezwa la uze nabo bonke abakho mabegezwa kugezeke kodwa abangawufuni lo muzi ungesi nabo bonke ngoba bese bazohona ngoba ngeke umuntu ongonalo muzi ngaphandle kwabo uze nabafuna lo muzi ungene nabo bangene nakho konke okuhle imali neinkomo kodwa konke okubi kusale kulo mgodi esumbela kade sikugezela kuwo kusale konke khona angene ugogo ucishe kanjela angene balandele umkhulu alandele ubaba mayingasekho alandele ukhokhokazi ngalonkosikazi kakhokho mayibegane isithembu ugogo saziwa funa singisize sonke kungasali umuntu kuso ngoba isithembu sakhe siyaziwa mayibegane isithembu umkhulu funa size sonke mangeke isithembu funa bangene nje bebe nje laba abawu4 phela umbuzo wokugcina manje le mbuzi ezu4 ohlawula ngazo enkosini uhlawulela abathi bakabo malume nabakabo baba uhlawulela abathi uhlawula igazi lakho igazi la mawufuna ukuhlawulela abakwaMalume uzothengela iyezu4 iqondana nakwaMalume kodwa noma nini ufike uqale ngegazi lakho uqale ngawe nomkhulu wakho bese ulandesela ngabakwaMalume kusho ukuthi kahle kahle enkosini kumele ngise 4 yegazi lami bese ngilandela namandla uze 4 asekho mama wakho ngamalume amen hayi kuloko ngoba siyadideka ungayithengi futhi enkosini ungayithengi enkosini ngibuye sengiphethe funeka uze nazo iphethe mawungenawo kamandla njengoba ziwu4 nje ungayithenga ezimbili phokeke kuyithenga ezimbili ngoba vele ziyathula ngaphandle bese uyoyithenga ngaphakathi lezi bese uyikhokhela imali yokuthi ugezele abantu ebebenikele ngazo kuzo kubaba mawuzoyithenga ngaphakathi zonke kubaba zonke ziwu4 funeka khiphe 136 rand wamahala ugeza laba abantu ngalo 136 laba bebesebenza imbuzi uyabasusa ususa naye ushemba uqobo ngoba ngezakho ushemba imbuzi uthi azingabe isaba ngezakhe manje azibe ngeza kini ushemba azemukele kabusha 136 rand yase ziclean azemukele sezingeza kini 136 rand iloko into la sishayisa khona ngoba asiyazi iqiniso bengikhuluma nomunye umama athi yena uye wathola umlayezo ukuthi athathe imbuzi makafika emasangweni lapho inkosi ikhona ayidedele ehambe ingene nje no hayi usonga abantu abayikhangelayo nje basemhlabeni abagangayo okukashemba kulahlwa kuletha ukunikezwa yena ushembe ngeke uyidedele mawuyidedele imbuzi lapha na ayikhuluma ngalutho ayifuneka isimungulu lapha funeka ekhulumayo mawufika wayidedela nje ungakhuluma lutho nayo izofika ngikhuluma lutho hayi mfundisi siyabonga siyathemba ukuthi bonke abalaleli ithi inkosi ilanga futhi yayisho kimi kahle ithi ungawubeka umnikelo la ongakhulumiyo ngoba lo mnikelo uma ungakhulumi uzodliwa izinja ngoba unamsebenzi awukhulumi funeka umnikelo wakho uma ubeka lapho ukhulume ukhulumise ngoba kunesikhathi lapho umnikelo uguqa khona phambi kaShembe uthi mina ngithunywa ukuthi thunywa ubaba masile umuntu angizomcela kunalo kusho umnikelo wakho uma ungakhuluma ngazo uzokhuluma into nomnikelo kuShembe ngoba wena ukhuluma funeka wena mnikazi wawukhuluma ukuze nomnikelo futhi ukhulume hayi Mfundisi siyabonga siyathemba ukuthi lelo hlelo lisosiza abaningi ekhaya bayakwazi mfundisi njengoba sisho sithi la kuleli hlelo esinalo abaningi basasobuya kuwe enkosini mawakubona ukuthi bathole indlela ukuyona yeqiniso thina asiyazi indlela sisiza nje ukuthi abantu bayazi indlela babayeke ukuphuma baya emasontweni akaphansi enyangeni yes ingabasiza mfundisi siyabonga kakhulu for isikhathi sakho amen nkosini busise amen olilandelayo babukeli ekhaya so khuluma ngomsamo ukuthi ingaba indawo elungele ukuthi mawungenisa abadala emzini wakho sobagezile indawo emele obabheke kuyo indawo enjani ingaba kulungile na ukuthi sibathathe sibabheke njengoba abanye bethu sibabheke kuma dining room emakamereni kanjalo ingaba indawo enjalo ihlambulukile na ukuthi sibheke umsamo noma indawo efana mele abahlale kuguqaqa njengoba uhlelela emva kwami naso ukhuluma ngaleyo ndaba nobungozi bawo umsamo uma uhlele endaweni engaqondile or endaweni engahlambulukile bese siqhubekela phambili siyokhuluma ngeinhlambuluko yonke
inhlambuluko ya abantu abadlule emhlabeni ngesifo esihlukene ukuthi bahlambulelwa kanjani, bahlambululwa ngemalini, abantu abahambelwe abantwana, isisu esiphuphumile kanjalo inhlambululo yonke. Le volume 2 yethu sobe sibhekana nesihloko esinjalo. Ngicela inkosi ibusise lo olukuzwile. Amen. uthi verse 22 thandazweni wesabatha lalela mawusulalelile busuyenza ungalaleli nje ungenzi ngoba lokulalela kwakungenza kuzokusiza ngalutho bonke abazolalela amaqedelo bese beyenza Nkosi enkulu uyazi bezulu uNkulunkulu ngempela Nkosi babusise